nje wena uvele wasindi yada. Yebo. Uthole okumanzozo mfowethu kodwa hayi enzukwini. Nyanisile kodwa. Eh nayi nokwazi mfowethu. Eh bontate mamela. Eh mona ke tsamaya le le sister. Sister? Mina niyazi ukuthi sister yandoni ayikho. Hayi, hayi ngeke mhlonishwa ukuthi nje angifundanga esikoleni angizange ngiye esidala. Kodwa nje le ka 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 sister cha umuntu wesimame loyo bafowethu hayi kabi nje. As far as I'm concerned madoda, ndicinga ngaba siyekele ndedeba ikhe sichazisele kakuhle ngoba kunceda uba ngaba siphikisane ngento esingayaziyo madoda. Uyakhuluma mfowethu. Eh bobabe mina ngisina nurse e bara. Yo madoda, hey ukushaya ngempela lokho. Eh? Unesi umuntu wesilisa. Nani ayibonaphi leyo nto le? Ayikho loo nto leyo. Well, ligama lami nguSibusiso Shabangu. Ngisebenza e-maternity ward. Siyabelekisa. Hawu, hawu, hey ngeke mfowethu su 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 su. su. Uyabele uyabelethi eh eh Uyabelethisa. Hey modiki. Banna mamela nesa e Sibusiso ke midwife. Wife? Yes wemathungu. We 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 mnumzane dokotela awuchazele la. Kanti uwife akuyena umuntu wesifazane? Osikhofi mani umuntu yemfazi. Yebo, unesi kanjani wena umuntu wesilisa? Awungitshele kahle ngempela. Banna mamela man ke itse midwife e seng wife. Hai, itse mazulu ke di maumau. Hey. Uhlala uhlala njani ebantfu labanjena? Yeah.